Sanibona, phinde nimikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonge omkhulu ongabonwayo, umnini mandla wonke, oluthando, oyinsindiso, ongamandla, owugqozi, owuphilo, oyithemba, oyinkazimulo, ofanelekile ukubonga, ukubatshaza, udumo, ubungcwele, ukubabaza, ukuphakanyiswa, ukudunyiswa. Ufanele konke okuhle uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ngoba yena uhlezi enza okuhle njalo. Usuku nosuku uhlezi ehlalela ukuthi sidingani singabantwana bakhe bese uyasinikeza lokho. Usuku nosuku uzahlukanisa, isho njalo incwadi yamaHubo ukuthi uNkulunkulu uzahlukanisele omesabayo, uzahlukanisele omesabayo. Njengoba ehlele ekhaya ezulwini, uNkulunkulu akenzi lutho, akadle, akazeli, akekho busy, akahambe akhathale njengabazali basenyameni. Umzali wasenyameni uzohamba emsebenzini, ngeke uzumbone, uzohamba uma usalele, awu Nkosi yami ubaba ukhathele namhlanje, awu Nkosi yami kuwukuthi nokuthi, awu usasendlini encane usawukuthi. But uNkulunkulu yena akaze kube ngisho ne-second la khona ebakude nawe, kube ngisho ne-minute lapho khona ungamtholi. Kepha yithi bantu baNkulunkulu esisuka kuye umdali wezulu nomhlaba, bese ngokusuka kwethu sibone ngazuthi akasekho eduzane nathi ngoba yithi esisukile kuye. Yebo usuke engasekho eduzane nathi, ngobani? Ngoba wena usukile kuye, uwena osuhamba ngenye indlela, uwena osungasenzi kahle ngaphambi kobuso bukaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu kumele sikwazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi umdali wezulu nomhlaba uhlezi elapha eduzane, usenzela konke, kodwa ufuna thina nathi sibe seduzane naye ngokwenza intando yakhe, ngoba isho njalo nje incwadi kaDeuteronomy 10:12 ukuthi manje-ke Israyeli uJehova uNkulunkulu ufunani kuwe ngaphandle kokuba umthande. Uyazi umuntu uma umthanda ukuthi uyamcheck njalo, right, ulale kahle, awu Nkosi yami lunjani usuku, ufuna ukuthi umkhonze ngendlela yakhe. Ukhona yini ongathi makufika mhlampe abantu bethi hawu egcekeni lakwacele aqhamuke sethi hawu Khabazela, ungathini ikwacelela ekhaya kodwa umuntu uzobemeza isangweni athi hawu Khabazela obani, ubongela bani lo muntu lo? Kuyichilo kwayikona lokho, kuwubuhlaza kwayikona lokho. So bantu baNkulunkulu ufuna ukuthi simkhonze ngendlela yakhe, ngendlela ethandekayo kuye. Into ebalulekile ukuthi wena wenze research ukuthi yiphi le ndlela ethandekayo uNkulunkulu, yiphi le ndlela athanda ukuthi akhonzwe ngayo, ngoba uNkulunkulu unayo yonke into specific. For an example nje unesabatha specific, very specific day ukuthi ngiyazi insuku ezu-6 kodwa lesikhombisa ilona ngolwami engithe njengoba mina ngaphumula ngalo nani phumulane emsebenzini yenu yonke. Lolu suku futhi luwuphawu lokuthi ngumntwana wami nempela futhi ukhonza mina. So kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu masazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba usenzele konke, ulindele thina nje kuphela ukuthi nathi sindlale indima yethu njengabantwana bakhe, ukuthi nathi senze konke asiyaleza ngakho. So kukona konke awuthe simthande, simkhonze, sihambe ngezindlela zakhe zonke ngoba uyena ozokukhomba indlela, hamba la, enza kanje. Ukhona yena umzali ongathi ekhomba ingane uthi Nkosi yami ngicela ungithengele ushukela, yona ifuna ukuthi hayi ngizokuthengela usawoti. Senze leyo nto, cha, hamba ngendlela yakho. Umzali athi yabo njengoba ngithi ngithengela ushukela, hamba ngale ndlela, ungathathi lo phawini ngoba lo unameva unokuthi. Ufuna ukuthi uhambe ngendlela eqondile khona uzokwazi ukuthi ube safe. Hamba ngomgaqo, kudla kanje, uhambe kanje, bese uyakwazi ukuthi ubuye. Wena ufuna ukuhamba ngendlela yakho, uzohlangana ney'ndlavini kuleyo ndlela leyo, uzohlangana ney'mbilayithiso bese uyakhala uthi hawu Nkosi yami uhambephi? Uba uthi hamba lapho. So singabantu futhi bese uNkulunkulu sihambe sigcine imiyalelo yakhe le 10 uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazikhuthameli, ungazikhonzi, hlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zakho zande ezweni. Khumbula usuku leSabatha ungcwelise, ungaliphathi ngeze igama likaJehova, ungebi, ungabulali, ungaphingi, ungafakazi ungafisi indlu yamakhelwane wakho. Uyazi nawe ukuthi uma ungabe webile ubani ejele, uwena. So nisho singakhala sithi awu inzima imiyalelo kaNkulunkulu ayigcineke nani, ubani osafarishayo uma engayigcini ngoba uwena. So kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu mathi uNkulunkulu asimthande ngengqondo zethu zonke, amandla ethu onke, nakona konke simkhonze. Unendlela yakhe specific athanda ukukhonzwa ngayo, unendlela yakhe specific athanda ukuthandwa ngayo. Ngokuthi uma uvuka ekuseni uyakhuleka, ufunde izwi lakho, udle izwi likaNkulunkulu. Ngoba uvuka ekuseni uyadla ngithi iparish, qala udle izwi likaNkulunkulu. Nasemini umdumise uNkulunkulu, whether uyaclean, uyasebenza, uyadumisa, uyahlabelela, uthi usuthola ithuba usuhleli phansi uyifundele izwi kaNkulunkulu, ube intimate with uNkulunkulu. Nantambama futhi ube nezwi lakho lokulala. Ngaso sonke isikhathi uhlezi useduzane kaNkulunkulu, uzondle ngaye. Ngaleyo ndlela uzobe utshengisile ukumthanda.
Futhi akekho umuntu othanda ukuthandwa ngendlela yomunye, uthanda ukuthandwa ngendlela yakho. Yes, isikhathi esiningi usuke usukwamukela, but uthanda ukuthandwa, for example nje, mase kuthiwa uthi hayi yabo nje mina njengoba ngizothena 30 kulo nyaka, ngithanda ukuthi kulabantu abenza amaphathi, ngithanda ukuthi nje yabo nje phathi yami engaba nje ne-Black Forest. Ngisho abantu bengakuthengela ama-red velvet house abo 20, usuwamukela phela ngoba it's fine isethengiwe, kodwa mina bengithanda i-Black Forest. So uNkulunkulu useyakwamukela ukudumisa nokuhlabelela nakho konke abantu abakwenzayo lapha emhlabeni, kodwa unendlela yakhe especific athanda ukuthi kwenzeke ngayo. Siphila emhlabeni lapho khona yonke into umuntu useforsa. uNkulunkulu akuthume kule ndlela, wena ufuna ukuhamba ngenye indlela, usuyaforsa. Uthunya ushukela, wena ufuna ukuyothenga usawoti, usuyaforsa. Kusizani? Kukona konke ngaso sonke isikhathi masihlale ebukhoneni baNkulunkulu nasebungceleni bakhe. Khona uNkulunkulu ezohlala nathi, khona sizoba seduzane naye, khona sizohlala sizibuyisela kuye. So ngalo myalezo nje umfishane ngifisa sikwazi siqonda sonke isikhathi ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi abantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nesinde sinibhabhadiswe ngoba ukuphela izinto zonke sekufikile, kanti ukufa kuseduzane kakhulu. uKristu uzela abangcwele 2023 November, ngabona isibonakalisi lapho uKristu ethi tshela abantu ukuthi mabazihlambulule ngokuba ngiyeza, ongahlambululile uyosala. Ivangeli elibalulekile semqoka uKristu alifunayo, ufuna ukuthi ubhabhadiswe. Ngabe ubhabhadisiwe yini? Ufuna ukuthi ugcine usuku leSabatha, ngabe uyaligcina yini? Ngoba ilona liwuphawu, it's a sign ukuthi ukhonza uNkulunkulu kumdala amazwi nomhlaba. It's a sign yobonakala ngalo. So unalo yini lolu phawu? Uhlukaniseka kanjani wena nezwe? Noma ugqoka njengabo, phuza njengabo, udla njengabo, khuluma njengabo, hamba njengabo, lalela njengabo, phila njengabo. Uhlukaniseka kanjani nezwe? Mawuhlukaniseke nezwe ngeSabatha, mawuhlukaniseke nezwe ngokugqoka okuthandekayo enkosini, uzihloniphe umuntu wesifazane. Mawuhlukaniseke nezwe ngendlela okhuluma ngayo wena, uphafuza iy'nhlamba ngey'ndebe zakho. Mawuhlukaniseke nezwe uhambe ngemiyalelo kaNkulunkulu, ugcine imithetho yakhe. Mawuhlukaniseke nezwe ngokwenza intando kaNkulunkulu ngoba izwe alikwenzi lokho. Nkosi nje ibe nani nibusise. Kubalulekile kusemqoka ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Mawusaphila usangalungisa, usangaphenduka, usangavuma izono zakho, usangathethelelwa, usangaya emanzini ubhabhadise ngoba usahamba, usabona, usezwa, ungaze wayisola ngale ukuthi umthawe ukube akusenzekanga. Nkosi ibe nani nibusise. Ngelihle igama lenkosi uJesu manje usephakathi. Amen.